umuntu ohlushwa umzimba omubi oba nezinto engathi kumila ngathi iyinsumpa, kubese uthi mawukhama kuphuma igazi noma kuphume into ephuthukayo emhlophe noma ubofu, uthola ukuthi unalezo zigxile ezikhona emzimbeni wakho. Thola umlungu mabele amagxolo wakhona, noma uthole umlungu mabele amahlamvu wakhona makuwukuthi usemncane njengalo engiphambili kwawo njengamanje. Uzobe sewuyawuthatha uhlanganise namagxolo esihlahla umtsinsi noma amehlo omthakathi. Wena into ozoyenza uzoxebula amagxolo kumtsinsi, ngoba nawo umtsinsi unayo into ethi mayifane nawo umlungu mabele. Ukuhlanganisa ugxobe ugqume ngako uphinde ugeze ngako. Uma kuwukuthi ufuna ukwenza upowder, uthola wona amagxolo omlungu mabele, uthola amagxolo omtsinsi noma amehlo omthakathi, uthathe ugxobe konke kube upowder, kube fine. Ubese uyahamba uyofuna into ekuthiwa i-olive oil lapha ezitolo lezi ekuthengwa kuzona igross. Then ubese uyayithatha le olive oil ukha nje into engangespoon, ukhe into engangespoon futhi la kulo powder wakho wenzile. Ubese uyathatha uyakuxova kuba udaka, uyigcobe lento as into engathi iyi-paste, izobulala yonke leyo nto. Uma kuthi umzimba wakho uba ngathi into engathi umbandama yilonda, then uzokwazi ukuthi uphile, ukwazi ukuthi ube right, makube kuhle, makube mhlophe, makukhanye thokoza.